Genesis chapter 41, ngizofunda 33 bese ngiyajomba ngiya 38 and 39. Kufundeka kanje: So now Pharaoh should look for a wise and discerning man and give him authority over all the land of Egypt. A wise and discerning man and give him authority over all the land of Egypt. Verse 38. So Pharaoh asked his officials, "Can we find anyone else like this man, so obviously filled with the Spirit of God?" Then Pharaoh said to Joseph, "Since God has revealed the meaning of the dreams to you, clearly no one else is as intelligent or wise as you." Clearly, no one else is as intelligent and wise and you. Akekho ohlakaniphile futhi onobuhlakani njengawe. Asikhuleke. Father, izwi lakho, khuluma ngalo ngoJesu Kristu inkosi. Amen. Ngicela ungiqhubele umakhelwane, "I am the one." Uthi, "Yimi lowo." Myekelo thola omunye, thana, "Yimi lowo." So la sifunda khona, so uFaro ube nephupho ley'nkomo eziyidudla eziwu-7 neyizacile. Lezi eyizacile zadla lezi eziyidudla. Kwase uFaro ecela ukuthi-ke ama-magicians zakhe nezazi zakhe zichaze leli phupho, but wathola ukuthi bonke laba bantu abakhona bakwazi ukuchaza iphupho, kanti uJosepha ngaleso sikhathi usasejele. Kwase kuza a cupbearer ekade iboshwe noJoseph, yathi, "Ngiyaxolisa, for 2 years bengikhohliwe ukuthi khona uJoseph owachaza iphupho lami, and mechaza iphupho lami angakwazi ukuchaza iphupho lakho." Wase uFaro ke ebiza uJosepha. UJosepha wafike wachaza leli phupho ley'nkomo eziwu-7 ey'khuluphele neziwu-7 ey'zacile, kodwa lezi ey'zacile kwayizona ezidla lezi ey'khuluphele. And incazelo yephupho yathi kuzoba khona u-7 years of i-abundance, la khona sizoba nenala, sizobusa, izinto zikhona, bese kuba no-7 years wesomiso. Wasethi uJoseph umethi lo 7 years wesomiso uzodla no 7 years we-abundance. Wasethi ke kufanele kutholakala indlela noma umuntu ozokwazi kulo 7 years akwazi ukuthi ama-resources ka-7 years abe ama-resources aspena for 14 years. Amen esontweni. Wathi ama-resources ka-7 years kufanele sikwazi indlela esiwaphatha ngayo nesiwasteward ngayo, angabi ama-resources ka-7 years, kodwa amultiplyeke to nalawo ziminyaka la kuzoba khona nesomiso khona for another 7 years. So uthi ulukhuzana uJosepha, what you must do ngey'khathi zobumnandi, ungacelebrate kakhulu, kodwa bhekelela ukuthi khona iy'khathi ezimbi ezayo. Usitshela ukuthi indlela uNkulunkulu asebenza ngayo akusoze kwahlala ku-right konke, kodwa uzokunika isikhathi la izinto ziyi-right khona, bese themba wena ukuthi uwena ozokwenza sure ukuthi mhla kwafika isikhathi esingekho right, indlela ophathe ngayo izinto abekunike zona kwisikhathi esi-right zizokwazi ukuqhaphakela kulesi sikhathi esingekho right. So in other words, kuney'khathi la sikhala enkosini khona, hhayi ngoba inkosi ayisibhekelelanga, ithina esihlulekile ngesikhathi kade sinakekela, sadla yonke into, sangabekelela isikhathi esizayo. Oh, amen. Uhlele eduze kamakhelwane, umbuzo uthi, yini osuyidlile bekufanele uyibeke? Okay, so let's go back ukuze sikwazi ukuza phambili. Impilo kaJosepha ivela in Genesis 37, ukuthiwa uJosepha wayethanda ubaba wakhe ngoba ubaba wakhe wamthola in his old age. Bese lithi he loved him ngenxa ethi uyamthanda. Abafowabo basebezonda uJosefa ngenxa yokuthi uthanda ubaba. Ubaba wasemenzela a coat of many colors, wamkhava ngayo, wase uJosefa eba nephupho. Uma uJosefa eba nephupho, waphinde futhi waba nephupho. Uma eba nephupho, abazikowabo bamzonda kakhulu baze baba nomona. Lithi iBhayibheli, one of the days ubaba wakhe wamthuma ukuthi akahambise ukudla kubafowabo. Uma ehamba uJosefa wafika endaweni ethiwa iseShechem. Uma efika eShechem wafica kukhona indoda, wabuza kuyona wathi, "Anikwazi ubabone abafowababhuti bami ukuthi where they have gone, ngoba abasayifidi noma they are no longer taking care of sheep in Shechem?" Wasemnika i-direction la bebheke khona. Uma eqhamuka kubona bathi, "Nangu umphuphi." Bathi bona, "Nangu umphuphi." Kodwa uJosepha nje ube namaphupho amabili, kodwa bona mase bembona abamboni njengomuntu obe namaphupho amabili, bambona as a dreamer. Into yena ayibone as an experience, bona bayibona as a lifestyle. Kunezinto oyi-experienceayo ekungezona nje i-experience empilweni yakho, kodwa izinto uNkulunkulu akubize ngazo, kodwa sometimes wena uboni kuye kuze kubone laba abanenkinga nawe ukuthi you did not have a dream, but you are a dreamer. Azi noma nihamba nami. So bona abamboni njengomuntu obe nephupho, bambona njengomphuphi. Ngamanye amazwi, they are already declaring and prophesying ukuthi ngoba ephuphe manje, vele impilo yakhe izodila namaphupho, kodwa yena ubengakaboni. So mefika kibona bese beya-organize, bathi, "Ngeke, sikhathele thina lo mphuphi, asimbulale." Benze a plan, bamthathe bamfake emgodini. Bese bemfaka emgodini, lithi babe ne-meeting, athi uJuda, ubona bonke abantu obengakhuluma, kukhuluma uJuda, athi uJuda, "Ayi, igazi lakhe libe sezandleni zethu, asithole any alternative." So bamkhiphe, bamdayise, bathathe ingubo yakhe, bayikebhule, bayifake igazi, bayise kubaba wakhe. Nazi izinto ezimbalwa engifuna ukuyifaka zona. UJoseph, the very first thing abanayo is a dream, and iphupho bengelona elakhe, iphupho elivele kuNkulunkulu, uNkulunkulu walifaka kuyo. Liyini iphupho? Iphupho is the end from the beginning. Bekuthiwa is the end from the beginning. Umzalwane nomzalwane kufanele umkhuleko wakhe uthi, "Nkosi, ngikhombise the end at the beginning," ngoba into egcinayo masubhekene nezimpi, awugcina ukuthi ukhola kakhulu, ugcina ukuthi khona into oyibonile. And ngoba ikhona into oyibonile, uyazi noma ngabe yini yenzeka phakathi nendawo. Uma ungakayiboni lento wayibona, kusho ukuthi uNkulunkulu akakaqedi ngawe. Kodwa uma ungabonanga lutho, mhlawumbe bhekana nezinto phakathi nendawo, uzophosa ithawula ngoba ayikho into oyibonayo. Kodwa uma kukhona into uNkulunkulu akukhombise yona, kukhona into oyibonile. Abanye baze bathi bekubo bathi, "Usabambeleleni kulento? Babe kade wayiyeka lento." Into enza ukuthi ngibambelele ngingadedeli ukuthi khona into angikhombisa yona, and la ngikhona manje, it is a process engisa la ngabona khona. So noma la ngikhona kungabonakali nalento engayibona, into engigcinayo, ithemba lingapheli, ithawula ngaliphosi, ukuthi I know what he showed me before 2010. Into eyenza ukuthi ngingayekeleli noma ngibone ngathi kuhamba kancane, into eyenza ngingayekeleli noma ngibone ngathi lento ayenzeki, ingoba if I have not reached where I saw, kusho ukuthi yena akakaqedi nami. Kodwa uma ungabonanga lutho, mhla uSathane walwa, usheshe ubaleke ngoba ubone lutho. Khona makhelwane uthi into oyibonile. So therefore, especially umuntu omusha, kubalulekile ukuthi kube khona okubonayo. Into eyenza umuntu ukuthi angagive up kuma-studies akhe, noma ngabe uyachallengeka, noma ngabe kwakhona ama-difficulties aba nawo, ingoba uyibonile engasahlali ku-round owodwa, kodwa uyibonile sakhile ekhaya, uyibonile imizi izindlu seziningane ekhaya. Leyo nto iyona eyenza ukuthi noma ngingashayeka kangakanani, but I cannot give up ngoba I have seen what I'm standing for. Kodwa uma ungabonanga lutho, uyakwazi ukuqala into namhlanje, uyishiye kanjalo, uphinde uqale enye into, uyishiye kanjalo, ngoba ubonanga lutho. Kodwa mekukhona okubonile, ile nto oyibonile eyenza ukuthi usebenze kanzima, ngoba khona okubonile. There's a law esetshenziswayo ebizwa nge-law of exposure. The law of exposure kuthiwa uma uwumuntu ohlala kwi-environment ethi mhlambe abantu enihlala nabo niyabonakala nonke kunakuthi ni kukhona ukuhlupheka okukhona noma kukhona i-poverty ekhona, kubalulekile ukuthi as a person. Now and then usuke lapho uye endaweni ofisayo ukuthi ngelinye ilanga uhlale kuyo noma uphile kuyo, uzinike i-exposure, ngoba uma ungaze uyibone into ehlukile, awukwazi ukuyikholelwa into ehlukile. Ngaphinde ngisho leyo: uma ungaze ubone lutho okuhlukile, awukwazi ukukholelwa okuhlukile. Can we prove it, Brother James? UNkulunkulu ukhipha u-Abraham ezweni lakubo, ukhipha u-Abraham kwifamily yakhe. Into ayenzayo uNkulunkulu uthi, "Abraham, phakamisa amehlo akho ubuke to the skies," abone the stars, bese ethi-ke izizukulwane zakho zoba as many as the stars. Uthi ngeke ukwazi ukungikholwa nungakazibone lutho. So uma ubonile izinkanyezi, ngase ngiyakutshela, that is what I will give you. Usunjalo uma uvuka noma njalo ebusuku, uma uphakamisa amehlo akho, uthi noma ngabe sekudlule 10 years umntwana angakamtholi, but still the skies are a sign, they are an exposure yokuthi uNkulunkulu khona into ayikhulumile, and lento ayikhulumile ngeke ngikwazi ukudlula emhlabeni until ayenze, ngoba he has exposed it to me. Kodwa kube wavele wamkhipha u-Abraham wangamkhombisa lutho, u-Abraham wayezogive up endleleni, ngoba it took u-Abraham 25 years before abe no-Isaac. So into eyenza akwazi ukuhlala sengathi uNkulunkulu ngeke ayenze le, njalo bephakamisa amehlo akhe uyayibona lezi zinkanyezi, athi uma eyibona lezi zinkanyezi athi, "The Lord declare that as long as ngibona izinkanyezi, izizukulwane zami le." So what if you don't see and uma ungaboni lutho, awunayo into ephushayo? So uNkulunkulu gives Joseph a dream ngoba uyazi ukuthi every dreamer has to go through a process. Wonke umuntu onento ayibonile khona iprocess afanele adlule kuyo. Iprocess odlula kuyo, uzoba neprocess la khona uzothandwa ubaba. Lithi iBhayibheli, and Jacob loved Joseph, and ngesikhathi ethandwa base beyamzonda. Akazondelwanga akwenzile, uzondelwe ukuthandwa. So iprocess, bazalwane, yokuthandwa ihamba nezitha. So lize lithi iBhayibheli kukhona isikhathi la sofika khona where you will be at peace, bacela ubambele emakhaya, with your enemies. Noma ni at peace, akushintshi ukuthi basayizitha zakho, but noma ningaba ninokuthula, kodwa still bayizitha, ngoba iprocess yomuntu okhonjiswa into ethile. Uma uNkulunkulu, lize lithi iBhayibheli, "Ungabangizonda mina," kusho uJesu, "nani aziba yokunizonda." So ngiyacela uye umkhuleko wokukhulekela izitha, ngoba vele ikhona and they are part of the process yalento uNkulunkulu ayibekile. Akithi siyesisho nje ukuthi uyedeka itafula. So if uzolifuna lidekwe, i-audience uyayidinga nje, and i-audience kuthiwe izitha zakho. So the prayer ekufanele uyikhuleke wena ukuthi, "Inkosi, ngiqinise noma ungayisusile. Nkosi, give me the courage and the strength to be able to say," ngoba khona kubonile and uthandiwe waseyazo, uzondelwa ukuthandwa ubaba. Insindisi nayo into yokwenza ukuthi uzondwe. Amen. Ngizothola kangconywana. Insindiso inayo into yokuthi ukuthandwa uNkulunkulu nje kunakho ukuthi uvele ukuthandwe nje ubaba, kunoma uthando ubona izinto zihambe kahle, zivele ingahambi kahle, kube nabantu abangakuzwa, ungazi yini abangayizwa, ngoba vele awunakho okuningi, banezinto ey'ngcono kuneza kodwa abakuzwa. Inkinga yabo, they can feel and see the love upon your life, yokuthi noma izinto ey'phathekayo ungenazo, kodwa ikhona into ethi wena uphila njengokungathi uthandiwe. Lithi he was loved and hated, wase egqokiswa with the coat of many colors. Ubaba will always cover you. Ngicela uhlale uyibambile lento ukuthi you are covered. UNkulunkulu ukukhavile, uNkulunkulu ukuprotectile, uNkulunkulu unawe. He has you covered. So let me fanele uyazi, I am covered. Whether ungene ey'ntweni. ezimbi noma ungena, kodwa ungena ucovered. Le nto ukuthi ucovered ayisho ukuthi iyayivimba izinto, kodwa isho ukuthi awungeni wena, ungena with the presence and the glory of the Lord. So ayikho into efanele sithe ngoba unawe la ukhona. He's got you covered. And then Joseph has a dream and umene iphupho, bese bebeyamzonda, bese ethi iphupho lakhe lithi, "Ngibona inyanga nelanga nezinkanyezi zingikhothamela." Baba wamzonda. So ngibona ilanga nenyanga nezinkanyezi zikhothamela. Lithi noma ubaba wakhe wayengali-understandi kahle iphupho, kodwa leyo nto kwaligcina kuye. Abafowabo bamzonda, kodwa ubaba kept it ukuthi noma nginga-understand, but khona something ngaleli phupho lakhe. And uNkulunkulu uyathanda to always show you the end from the beginning, ngoba into enza ukuthi ukwazi ukuhamba kahle, ngoba ulange uzokutshela ukuthi ngasho ngathi the reason uNkulunkulu akunika the end from the beginning, ingoba uNkulunkulu esimkhonzayo is a pusher and a puller. Amen. Umphushi nomdonsi. I-example uyithola lapha ku-Matthew chapter number 14, usefike 5000, no, I think it's no John chapter number 6, it's the same story. Usebafikile u5000 izinkwa nofish, angithi niyakhumbula? Bese ema ngala ethi bafundi, "Hambani niye ngaphesheya." And bebeya ngaphesheya, babhekane ne-storm in the middle of the ocean, yokuthi ngathi sebemndawonye, abasakwazi ukuya ngaphesheya. Kodwa khumbula, ufike wama ngala wathi, "Iyani ngaphesheya." That's a push. Kodwa indlela uNkulunkulu ayiyona, uma ethe ngaphesheya, usefike wahlala ngaphesheya. So ngoba ethe ngaphesheya, alikwazi ukuphelela phakathi nolwandle, ngoba izwi lakhe alisho ukuthi hambani niyolwandle. Izwi lakhe lithe hambani niya ngaphesheya. If God has declared ukuthi wena khona la uzofinyelela khona, akusho lutho ukuthi kwenzakalani phakathi nendawo, ngoba uma ekuphushele khona, kunezwi elimi ngaphesheya elithi noma magagasa ngahamba kanjani, kodwa come, mina nginilindile, nginilinde ngaphesheya, because the God we serve is a pusher and a puller. Noma mina sengifuna ukuphosa ithawula, kodwa yena uyangidonsa, angidonsele kuye. Yikho iBhayibheli lithe isandla sakhe asifinyezi, siyakwazi ukuyilulela kimi, singidonsele kuye. Ngobani? He will push me to my destination and pull me towards my destination. UJosefa kufanele angafi ngoba usebonile. Into esibulalayo emotionally, mentally, spiritually, ukuthi asibonile. And uma uhamba ungabonile, noma ike la ushayeka khona, ubona ukuthi sekuphelile. But nakukhona la ubonile, uyabona it is the process. Lena-ke ngicela ukuyipha kakhulu abantu abasha. Bese yathunywa uJosefa, athunywe kubafowabo ukuthi ahambise ukudla, ngoba bona abafowabo basekuluseni. Bese eyathunywa uJosefa, ethunywa ubaba wakhe kubafowabo, ngoba abafowabo bona basekuluseni. Ngayiphinda futhi, bese eyathunywa. It's important to be able to serve well. And useva, khumbula, uya uyisa ukudla kubantu abasuke la ekhaya bevele bemzonda. Uthunywe kubantu abasuke la ekhaya bevele benomona. Kodwa umethunywa akasho nje, "Bangizonda labantu, ngizoya kanjani kubona, ngoba mina baba labantu abangizwa, mina baba labantu abangifuni mina abantu?" Kodwa still ubethunyiwe, uthi, "I will rather serve than nurse my emotions ngabantu abangangithandi." Ngakuphindela futhi ukuthi, "I will rather serve ubaba than ukunesa imizwa yami ngabantu abangangithandi." Uma ubaba engithumile, kusho ukuthi ubaba uyazi ukuthi still I'm covered, ngoba uma uthunywe ubaba, ubaba ngeke akudukile. Awe futhi, angazi noma nisekhona esontweni. If the father sends you, noma ngabe ukuthumele iy'theni zakho, kodwa ubaba will have you covered, ngoba he has clothed you. Uma ehamba uJoseph, afike eShechem. For some reason ngiyithandile iShechem. Uma efika eShechem, James, avele afike kukhona umuntu okhona. Akachazwa lo muntu ukuthi ubani, akachazwa lo muntu unayiphi qualification, akachazwa lo muntu ufunde kangakanani, kodwa lithi uJoseph uma ebuza, lo muntu uyakwazi ukumdirect uJoseph afanele ashone kephi. Lo muntu akachazi ukuthi ufundile yini, lo muntu akachazi ukuthi unama-riches njengoJosefa yini, lo muntu akachazi ukuthi umndeni wakhe mhlawumbe uku-same caliber njengoJosefa yini, lo muntu akachazi ukuthi financially umi kanjani. Kodwa uJosefa ume nemibuzo, lo muntu unayo impendulo yemibuzo uJosefa anayo. Into engifuna ukuyisho-ke, lo muntu waseShechem nje uthi kubalulekile ukuthi ube nabo abantu that can direct you. Awukwazi uvele uyiphilele impilo. Yazi lapho akwazi ukuyiphilela impilo, ingoba uma uzoyiphilela impilo ithatha isikhathi eside. Angithi uyasazi isiNgisi sithi, "You learn from your mistakes." That's bad advice. Yabona into ethi ufunde emaphutheni akho, that's bad advice. Yazi good advice ithini? Learn from other people's mistakes. So le ndoda ithi uma ungiziba ngila eShechem, wena uzolokhu uzungezela eShechem ubafuna labantu, ngoba wena bagcine beseShechem, kodwa mina ngoba ngikhona sengiyazi ukuthi sebekephi, bafike kanjani, kuzothatha isikhathi esingakanani. So uma uzohamba ngokwazi kwakho, kuzoba nezinto ezizokuthatha 5 years ebekufanele zithathe unyaka, ngoba you don't want to be directed. And inkinga, iBhayibheli aliyivezi lo muntu ukuthi uwumuntu onjani, uwumuntu onani, uwumuntu which caliber, ingoba uyakwazi ukuthi unezinto kodwa u-advise umuntu ongenazo. EBhayibhelini kukhona well known army soldier ogama lakhe kuthiwa uNeyman. UNeyman uyaziwa ukuthi yibutho eli-serious, he is a commander of amabutho who is really serious, but inkinga yakhe wayenesifo sochoko. Lithi ube nesifo sochoko, kodwa kwakukhona isisebenzi esasisebenza emzini wakhe esathi, "Awazi ukuthi kukhona umprofeti who can be able to assist you?" And ngaleso sikhathi isisebenzi asikwazi to speak up, kodwa uNeyman was wise enough ukuthi noma engaphansi kwami, kodwa kukhona into angamtshela yona. Ma uzoqala abantu, kuzoba nezinto ozoyilahlekela, ezokulahlekela, but ma uzokwazi ukuthi ube umuntu okwazi ukulalela, directeke, uzokwazi ukudlula ey'ntweni abantu abangadlulile kuzona, ngoba you can take advice. Awumeji abantu ukuze ucabange ukuthi advice, ngoba uNkulunkulu mase decide ukukhuluma akasebenzisa ngisho imbongolo. But uma wena urate abantu ukuthi ubani ozozwa ngaye, uzoba ne-challenge yokuthi uNkulunkulu uzokhuluma akunike i-direction, ungayithathi direct. So uJosepha abe nale ndoda ahlangana nayo eShechem. Uma ehlangana nayo in Shechem, bese imkhombisa. Now takes wisdom ukukhonjwa, it takes intelligence ukukhonjwa. Lithi iBhayibheli, and the man pointed la bekhona, he directed. Uma emkhomba, uyazi ukuthi yini azohlangabezana nayo, ngoba uyayazi indaba. But uJosepha is submissive enough yokuthi mengikhonjwa ngizohamba. Tshela umakhelwane ukuthi vuma ukudirectwa. Ayisebenzi kahle lento yokuba u-independent somebody. Awale uba nje wena u-independent, wena nje konke ukwazi ukuzenzela, awudingi muntu, awudingi akekho umuntu uyi-island. Wonke uNkulunkulu indlela akusidizayine ngayo, every person needs people. So uma ungakwazi ukuthatha i-direction, kunezinto ezokulahlekela empilweni because you're not willing to take direction. Befika kubona baplane, bathi nangu umphuphi, bamthathe bamfake emgodini. I'm going ahead, mama umfundisi. I've read until chapter number 50, James. Angikaze ngizwe iBhayibheli liveza ama-emotions kaJoseph, lithi wabazonda abafowabo. You have to pray uthi iNkosi kusize ukuthi ungabazondi abantu, ngoba ukuzonda abantu akulimazi abazondayo, ulimaza wena. Ukuzonda abantu kuyafana ne-bitterness, ufana nokuthatha upoison, u-expecte ukuthi kuzofa lo ongamthandi, upoison ufuze wena. Anger, bitterness, hatred, inzono, ungaxoleli, uqeda wena. And uNkulunkulu unayo ke le tendency yokuthi bekukhona osamcasukele avele aphumelele kakhulu ngaleso sikhathi, uvele ugowe strong, ugowisa ukuthi uthi uma uthandaza umfisela izinto ezimbi, anjalo umfisela izinto ezimbi, uNkulunkulu vele esele kakhulu, avele aqashe iy'ngane zakho, ngilahlekelwe umsebenzi, yena ezakhe ethola umsebenzi, wena usale udinele, ufa wena, uphumelele yena. Ngoba uNkulunkulu uzama ukufundisa ukuthi ngoJoseph, ama-experiences should not change you but should grow. Bamfaka emgodini, but nanti into engiyithandile, bafowethu. Bebemfaka emgodini, abafowabo sebehlangana bonke, avela athi uJuda, "Ngeke sikwazi ukumvumela ukuthi simbula, asikwazi igazi lakhe libe kukhulume, bafethu, hayi uRuben, hayi uLevi, James, kukhuluma uJuda." Nathi ngihlala nikhonza nami nje nani, angithi ngikhonza la ekhaya. Akhuluma uRuben, akhuluma uSimeon, ukhulume uJuda. Abantu bakozalwane kanti libe lisonto engikulona. Ukukhulume bani? Ayithi niyamazi uJuda ba. Angithi niyakhumbula ngifundisa about the act of worship. Angithi niyamazi uJuda ba. UJuda ileli gama elithi, "And now I will praise the Lord." Ngamanye amazwi, when uyithola usemgodini, into ekufanele uyenze, nika uNkulunkulu uJuda. And uJuda uzonqaba ukuthi uphelele emgodini. So it is a symbol yokuthi uma usemgodini, i-praise will get you out of the mess. Yikho iBhayibheli noma yikho abantu behlabelela bethi ukuhlabelela kuyamthokozisa odabile, ngoba praise has a way yokuthi ikutakule la ukhona, uzizwe uphu. Yikho abantu abane-stress, uma ubalalele kakhulu, umuzwe kule egcekeni, ngoba praise has the ability to lift you up. So uJohn ngo-38, ngo-38 uney'nto ey'ningi ezi-very emotional, but engadili kakhulu noJosepha. So bamdayisele to the Ishmaelites. Mefika ku-39, afika emzini kaPotifa. Xa uverse number 2 no verse number 3 wakhona lithi, "And the Lord was with Joseph." Uverse number 3 athi, "uPotiphar saw that the Lord was with Joseph." Wona wonke lama experience adlule kuwo, wadayiswa, kwathi ufile kubaba wakhe, mayefika emzini kaPotiphar ezoba isigqila, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayenaye. uNkulunkulu akabi nawe ngoba izinto ihamba kahle, uNkulunkulu nawe. So wekudlula esigodini sethunzi lokufa, uNkulunkulu nawe. Wekudlula ekuthweni ulahlekelwa imali, uNkulunkulu nawe. Wekudlula ukuthi umndeni wakho izinto ayihlangene, uNkulunkulu nawe. Wekudlula ekutheni umshado is rocky, uNkulunkulu unawe. Whether wonke ama-challenges I've had this month, it does not negate uNkulunkulu unawe. And lithi iBhayibheli uNkulunkulu indlela naye ungayo uJoseph, ngisho uPotiphar uyabona lo muntu akahambe yedwa, uhamba noNkulunkulu. Uyabona ukuthi isigqila sithengiwe sizogqilazwa, kodwa umuntu osigqilazayo uthi noma ngesigqila, kodwa uNkulunkulu nalo. uNkulunkulu uyakwazi ukuba nawe izimo engayishintshi. Awu, amen esontweni. uNkulunkulu uyakwazi ukuba nawe, imithandazo uyithandaze kodwa ungashintshi lutho, kunoma zibe ngcono izinto, zibe worse, kodwa uNkulunkulu, ukunoma izinto-ke zithi nje kuba mnandi, zivele zibe zimbi kakhulu, kodwa uNkulunkulu la. Zithi izinto ivaleke, kunoma ivuleke, kodwa uNkulunkulu unawe. Bathi abakubukayo bathi, "Ngiyafisa nami ukufana naye," kodwa abazi ukuthi wena unegoyology obhekene nayo, kodwa uNkulunkulu nje u. What impilo kaJosepha teaches us ukuthi ukuhamba noNkulunkulu akuqalwa ngokuthi kwenzakalani empilweni yakho. Uma uzoqala ubudlelwane bakho noNkulunkulu ngezinto ey'hamba ey'zenzakala empilweni yakho, shuthi uma engahambi kahle akekho, beyihamba kahle ukhona, bekunyukela ukhona, bese kunzima akekho, bese ku-right ukhona. That's not how it works. Yazini leyo nto ikufundisa ukuthi uNkulunkulu is with you if you become rich or if you die poor. uNkulunkulu is with you if you are healed noma you die sick, kodwa uNkulunkulu unawe. Ngamanye amazwi, ikufundisa lento ukuthi yeka lento yokuthi uma uzothanda uthi, "Inkosi, ungayenzanga lento, awubukisi-ke ngami, Nkosi, ubukisa ngawe." Le noma ungasayenzelanga ke mina Nkosi, yenzela igama lakhe, igama lakhe. Mina nawe sineminyaka nje embalwa sifikile la emhlabeni. Kade yaqala, kade babeyikhuleka lemthandazo, kodwa ngasho ngoba it's not about what he does, unawe. And ibambe lento ukuthi unawe, unawe ukhala inyembezi, unawe ujabula, unawe une-stress, unawe happy, unawe izinto ihlangana empilweni, unawe izinto ibhidlike empilweni, but God is still with you. And ileyo nto wena efanele ube ne-consciousness yayo yokuthi ayigcwale emqondweni wakho ukuthi uNkulunkulu nawe, ayibuse le nto ukuthi uNkulunkulu nawe. Ucasuke kodwa uthi iNkosi nawe, ukhale kodwa iNkosi, God is with me. Ibambelele uJosepha, bafowethu, ngenxa ukuthi uNkulunkulu naye bamthande uPotifa, bamthande umndeni kaPotifa, bamthande uJoseph, kudlule ekumthandeni ukuthi uNkulunkulu naye. Nkosikazi kaPotifa angabe sathanda umusa obekwa, bese thanda yena, bese ethi-ke, "Josepha, lala nami." Ayingabe bengiyi-wrong, engadlulanga la kwi-youth month? Ayingabe ngi-wrong? Ngabe ngi-wrong, bazalwane? Young people, isono socansi asikhulekele, siyabalekela. Ngizosho ngize kuthole kamini. Isono socansi asikhulekele, siyabalekela. Ayishongo iBhayibheli ukuthi wathi uJoseph esemi eduze kankosikazi kaPotifa. I'm sure she was fine. I'm sure she was fine. I'm sure she was fine. Asho kukapanda labaya, "Suka kimi, Sathane." Lithi wancamela ukuthi akusali igazi, ngoba ilimi azenzi. Ungayivumi ukuyithola in the right environment with the right music and the right atmosphere uthi besizoshaya iBible study. IBhayibheli losala kanjalo, bese uzama ukuthi ifundise mangazi ukuthi kanjani, ifundise into engayibonisa, ngiyibona, ifundise mangazi, ifundise njani, kodwa ngiyamfundisa ngempela, ngiyangazi, mfundisi nami ngiyangazi, mfundisi, kodwa ngiyamfundisa inkosi engelela, mfundisi inkosi angazi nami. Sithi ngiya-understand ukuthi awazi, ngibe ngisho emqondweni wami ukuthi unamanga, what's that? Joseph, i-opportunity sivelile. Mina James, this is in my own sanctified imagination, bazalwane, le mpahla le yayizokhaveka, yabona, kuba uJosepha nonkosikazi kaPotifa balala, yayizokhaveka. Mina ngokwami yazi indaba into yayizokhaveka, ingoba ukunoma athi eseyishiyile wabaleka, inkosi imphakamise, wavele waboshwa. He does right, he's not given credit, uvela bona ukunoma celebrate ukuthi wena ubalekile, wavele kwathiwa wena uyejele. Angithi yabona ke lento yokurate ukuthi ngoba wenza kahle izinto izohamba kahle, ayisebenzi. Uthina la, thina esontweni ngo-2026, akafika abaleke kanje bese yaboshwa, kuthiwa akabalekanga, walishiya ijazi, kodwa wayesekwenzile, ngoba kube wayengakwenzanga inkosi ibizoma naye, inkosi ibisanaye noma ejele. He is false, he is given a false accusation after elimelile ivangeli, walimela ivangeli, ivangeli lamlahla. Can you imagine ukuthi usehleli uyaconverse ejele, "I'm innocent"? And why am I innocent? Because I stood for the Lord. Kodwa inkosi mina kwathi iyangiyekelela. Yazi ngathi ngiyezwa mekukhuluma uJosepha, ngizwa futhi kukhuluma noPaul noSilas. Uthi bathi silishumayelile, yaba delivered intombazane lomngoma, sashawa, sayithola sisenje. Uyakwazi ukubeka into kaNkulunkulu, kodwa kube ngathi into kaNkulunkulu iyakudayisa. Don't rate ukukholwa kwakho. Ngezinto ezinhle. You rate ukukholwa kwakho ngokumezwini. Josefa James esemile eyiphasile i-test of temptation kodwa wayithola esejele. Iyazi indaba ayithola esejele. It's part of the process. Nanso ke into ebuhlungu kunakho konke bafowethu ukuthi akangene ejele ngephutha. The steps of a good man are ordered by the ngingawasho nje amazwi abuhlungu bese ngiyadlula. Kunezinto ongene kuzona zivunwe inkosi azimnandi zibuhlungu zinzima kodwa inkinga ilele kuleli iphupho owaliphupha iprocess yalo iyakudlulisa angene ejele bengena ejele liphinde lisho iBhayibheli lamazwi liwasho ku-39 lithi and the Lord was with him lize lithi umgcini jele wabona ukuthi inkosi usho kanjani inkosi nami kodwa ngila inkosi ingangivikelanga kodwa umgcini jele athi inkosi the problem ukuthi thina sibona ukuthi inkosi nathi kodwa khona abantu abona sideline esithi sikhala inyembezi bebethi bona inkosi na athi izinto zakhe ihamba kahle afise ukuthi ngabe nami at least noma ngingenakho ngibe nalolwazi lokuthi inkosi babazalwane ayikho into emore valuable than the knowledge of knowing inkosi ilawo uma efika ejele esesehlele thina ngazi wayesehlale ejele la James kufike a cupbearer and a baker akade besebenzela uFaro eh babe namaphupho bobabili ngobusuku obufanayo bese yawachaza uJoseph athi oyedwa uzophuma ufe athi omunye uzophuma bese uya-reinstate bafike esekhona ejele bathi sefikile esekhona ejele achaza amaphupho baphume bamshiye phakathi bamfice phakathi achaza amaphupho baphume bamshiye phakathi sengizosho isithathu-ke kuze bamfice sephakathi bamfice vele usephakathi achaza amaphupho akhe bamshiye angikuyelwe mhlawumbe angikhulume nomuntu abake bakufica usuphakathi baphumelela bakushiya bekufice ngaphakathi wena ezakho izinto zisamile kodwa uphakathi nisendaweni eyodwa nithola into efanayo nifundiswa ngendlela eyodwa kodwa bathi bebefika wena usukade wafika bavele ba-overtake wena ukade wafika kodwa still akubuza uJoseph ethi inkosi wena ngathi udlala nami still he serves where he is without complaining 2 years later kuyimasi fika ku-chapter 41 besifika ku-chapter 41 abe nephupho uFaro leli phupho analo yiphupho elidinga uJoseph it now starts to make sense ukuthi konke kusebenzelana kube ngokuhle babamthandayo nababiziwe ngecebo lakhe because iphupho aliphupha langefezeke kubo because akekho namandla ukumbeka kwiposition ukuthi abakubo bakwazi ukwenza lento iphupho elishiwo but ubedinga ukuthi adlule through the process of pain ayothola i-false accusation iyomfaka ejele khona mhla uFaro ephupha ejele laseGibhithe kuthiwe khona uJoseph some misfortunes of your life akuwona ama misfortunes uNkulunkulu odirector impilo yakho mina ngiyakufisa ukuthi ngingathola nje nabanye ama relationship aphela thola mhlawumbe nabanye who experience miscarriages bese ngithi all that pain has aligned you. Ukuthi ube at the right place at the right time ukuze uNkulunkulu enze le nto afuna ukuyenza. But ngenxa yokuthi ibandla is so toxic, uthi umuntu eyi-victim ye-purpose kaNkulunkulu bese siyamjaja, simsuse endaweni la uNkulunkulu abefuna ukuzomsebenza khona. If we could love and embrace. Can you imagine ukuthi lama verse alokhu evele ayave noma eboshiwe, kodwa the jailer embraced him. Noma kade isigqila, kodwa uPotiphar embraced him. Ukuthi benza sure ukuthi who is comfortable in the right environment. La khona mase kufika into ekufanele imphakamise, abe sendaweni right ngesikhathi ese-right nabantu aba-right, ukuze uNkulunkulu enze into right. Bese lithi iBhayibheli, bese athi uFaro, "Ngilandeleni-ke uJoseph." After 2 years emkhohliwe. I pray, bafowethu, abazondi abantu abakhohlwayo, kuba khona abantu ube usizo kubo, bana bazokhohlwa futhi abakhohlwayo ukuthi abazondi, ngoba kuzi crisis, and the crisis at times isuke idinga ukuthi ube yibona impela laba bakulimazile, uNkulunkulu abasemhlaba bazokutabula. But if usagcwele that hate and that pain, ugcina ungakwazi ukuthi ufinyelele ekutheni bakwazi ukukutabula, bamdonse bayombeka next to Pharaoh. And yazi umbeka duze kaFaro, bamfundisi, kwenze njani? Wenza ukuthi mhla sesifikile isomiso, ku-chapter number 50, ufika abafowabo bazoguqa phambi kwakhe, abasamkhumbuli, kodwa ukuguqa kwabo, "Ngibona ilanga nenyanga nezinkanyezi zingikhothamela." It was only uFaro onamandla enough to place him in a position iphupho lakhe lifezeke. But nansi into ebengicela ukushiya nayo: as you say, "I am the one," uthi uFaro, "Ukhona yini ohlakaniphile futhi onobuhlakani? Is there anyone intelligent enough, wise enough?" Athi uJosepha, "Mtholeni." Bese uyaphenduka uFaro athi, "You are the one, the intelligent one, one full of wisdom." Ofunda iBhayibheli, lithi uKristu Jesu gives us understanding. iBhayibheli lithi uKristu Jesu is the power and wisdom of God. Uma unoKristu, you are the intelligent one. Uma unoKristu, you are the wise one. Bengizonishela mina nalawo mazwi, bafowethu, ukuthi wena lo the wise one, wena lo the intelligent one, okwazi ukuthatha isimo noma ngabe sibi kangakanani, but ushintshe and make it work together for good, okwazi ukuthatha something dead and dying and turn it around and make it work for good. Ngicela ungambheki umakhelwane, bese uthi, "I am that one, yimi lowo." I want to uthi, ngicela uyibambe lento, uthi angazi leli sonto lakho lizoba njani. Wenze yabo leli sonto yakulona ayisonke esincane, but understand you have the intellect, you have the wisdom. Angazi mina kwifemeli yakho izinto ihamba kanjani, kodwa uma ungase wazi ukuthi wena onika ubuhlakani, wena onika i-wisdom, instead ukuthi nawe ube part and parcel ukuthi izinto zonakale even more, you can be the solution. Angazi about you, but mina nje as a sukuma sima ngeenyawo, bengizosho nje kuwe ngithi, "I am that one. I am the intelligent one. I'm the wise one." Lo ofunakalayo kulezi zinkinga ezikhona, imini that solution. I'm that one. Lo fanele alethe ukuthula ekhaya, imina lo. Lo fanele alethe iy'mpendulo engatholakali zoyitholakala, imina lo. Why? Because Christ in me, the hope of glory. NgoKristu nginokuqonda okungekho natural. NgoKristu ngine wisdom aye abantu. I am that one. Bekuyisifiso sami kakhulu bantu abasha esiyivala lenyanga. Azi ukuthi you are the intelligent one. You are the wise one. Awukwazi kwisimo ukhale njengabantu abangakholwa. Kuyinkinga obhekene nazo awukwazi ukureacta njengabantu aba wena unoKristu, God's intelligence. Wena unoKristu, God's wisdom. Ubuhlakani nokuhlakanipha kaNkulunkulu buvalelwe kuwe mawunoKristu. So you can find yourself out of the hole. Ungayithola indlela yokuphuma from the accusations. Ungayithola indlela yokuphuma from lelo jele okulo. Why? Ngoba you are that one. Wena who's wise. Wena who has the intelligence. Asivala amehlo ethu. Ngicela ukwenza umkhuleko which is very strange. Kakhulu la ensindisweni mhlambe esingawuthandi ukukhuleka. Mhlambe futhi nokusho kwami kwabanye kuzokale ngathi umkhuleko ungekho right. Ngicela senze umkhuleko to find yourself. Prayer to find yourself. Ngiyazi ukuthi kuthiwa impilo yakho inikele kuJesu. That's true, I agree with that. But khona ivesi elithi I can do all things through Christ that strengthens me. Inkinga ukwazi ukwenza konke uma ungazazi ukuthi ubani. Life has an ability yokuthi kudlulise ey'mweni so much that ugcina uhambe ngo-autopilot. Kahle kahle wena usulahlekile kuwe. Noma unathi akusewena kuwe. I want to pray today. Sikhuleka about finding you. Wena kunendlela okholwa ngayo. Wena kunendlela oza ngayo eNkosini. Wena kunendlela ophila ngayo. But life has thrown you so much curveballs that you've lost you. But namhlanje bengizothi you are that one. You are that one who is intelligent. You are that one who is wise. You are that one full of the Holy Spirit. You are that one full of God's glory. Well, no. Mhlawumbe if that's you, kulo myalezo namhlanje ngicela usuke nje lapho uze la ngaphambili ngikhuleke nawe. If that's you, uthi that's me, yazi ngizokhuleka. I would like to pray with you.